Sanibonani enhla nasezansi lapho sifinyelela khona eminyangweni basekhaya Kwa-Mhlaba Traditional Healers, inkampanini enkulu Kwa-Mhlaba Trading eyenza imisebenzi eminingi yamathenda nazo zonke ezinye izinto ezokusiza umphakathi. Umhlaba Traditional Healers okuyinkampani yala ekhaya sisiza abantu ngokwemithi yesintu. Sibhizi manje sihlongoza ukuvula ama-chemist, sifuna indawo eMpumalanga province khona la sesithole khona indawo kuzoba eGauteng ngako Boksburg, khona la sithola khona indawo ngawo Kempton Park, khona lapho sithola khona indawo lapho so hambisa khona imithi yethu itholakale khona koLimpopo. Sisalindile nase Free State impendulo eyibuyayo ukuthi imithi yethu ikwazi ukuhamba ifike khona. So siyacela ke bakithi ukuthi sisupportane. Into engiyicela iyodwa, khona abantu ofika enze friend request la acele accept, uthola ukuthi lo muntu uthi umngani nje akeve efuna ubungani, uzolalela icontent yakho abese ephenduka egxeka akhulume ngendlela engahloniphekile abe disrespectful. Ngiyanxusa ukuthi uma uthi umngani noma ufuna ubungani nami, akube ukuthi ukholelwa phela entweni engiyishoyo. Uma ubona ukholelwa kuyona, khuluma nami eceleni, musukuvele nje uphoqa uphaphalaze kubantu, ngoba esikuzele la ukuchazela abantu nokukhuluma nabantu. Mase kuzoba khona abantu abaphendula ngendlela engenanhlonipho, ayikho inkinga, sizakusolva nje thina, siyakublocka sikudelete kuphela. Ngoba umuntu okholelwa ephupheni lakho hambisana naye. Umuntu ongakholelwa ephupheni lakho musuyilibazisa ngaye, mkhiphe empilweni yakho. Mina ngiphila kanjalo, ngiyaphuma emntwini engibona ukuthi akahambisani nephupho lami, ngoba lo muntu uzolimaza iphupho lami uma ngizomfuya ngimgcine la empilweni yami. So December ufikile bakithi, amabhavu akhona, wozani soshaya amabhavu. Nilindele ku1 KZN TV, ngizoba nelokuzana ne-show lapho ngizochaza khona ngezinto esiyiphethe ngoDecember. Imbiza uyimpande zempilo ikhona la ekhaya ekhipha inyoka ngaphakathi. Namhlanje ngijabulile, kade ngibonana nensizwa yomlungu engalaphela umka 15 years ago. Iyangibiza nje, yangithengela ikhamera ngaleso sikhathi nomshini okwasha. Manje ingiphi 1000 rand namhlanje mina. I was very grateful. uNkulunkulu akanibusise. Abelungu bayasincoma, bayabonga imithi yesintu. Abantu bakithi balibala ukusigxeka nje, siyekeni ukugxeka.